MakaThangithini. Cela uyiphathe kahle. Ungaloku ukhuluma izinto ezimbi ngomfazi kabhuti, uyazi usemanzini ushonele umfowethu. Ungalokhu umgxeka ukukhuluma zonke lezi zinto ezimbi ojwayele ukuyikhuluma la. Ngicela nje uyiphathe kahle. Engabe bese ngithe ngizothini mina? Mina into esengijabule asithe sengijahile baba. Sengijabule ukubona ukuthi engabe usenjani ebusweni. Nesiqiniseko sokuthi usaba pink ngathi wena wabona ingulube esilungu. Awuhlali phela ucream aka cream wenkosi. Engabe sabanjani? Hey, bakithi. Phela ngeke ngithi manje ngisho uzombona kodwa nawe kekuthiwe nginomona ngaye. Uzoyibonela wena. Uphi kanti ngona? Ake kavele phela naye bakuthi kanti ungone nakezolungisa lento bakwethu. Okay, awuma. Nangathi yavela. Hawu, sanibona makoti. Cha, sesithela ingane zesisize ukuze sikwazi ukuxhumana nawe ngalezi zinto ngoba phela wazi ukuthi nje sasingeke sikwazi ukuza lapha phesheya sizofihla ubhuti namaphepha kabengekho. Hayi cha, sesithe asivele sizwile konke sibonile naseyithombeni ukuthi konke kwahamba kahle. Ngina nangu uMakaThangithini ngicela uyambona unkosikazi wami ade phela wamgcina. Cha, sizwile ukuthi kuhambe kahle makoti. Sizwile futhi ukuthi ukufihla kwabhuti ukuphethe ngesizotha. Hawu ngithi angibonge nje mina. Hawu sithi duduke futhi ngakho konke okwenzakalile njengoba bese ngike ngasho nasefonini la ingane zesixhumanisile. Kodwa sesithaka esikhulume nawe sikubona. Hayi ngihamba nananguMakaThangithini sithi nje asizobhekana emehlweni sizohlanganisa amehlo. Yebo sisi. Usho ukuthi njengoba ubabe bese ke wabeka cha nathi sithi ake sivele usechazileke isimo esenza ukuthi singakwazi ukuthi sifike lapho phesheya kodwa nje sisi mina ngizothi iduduzeka ntombazane duduzeka uhanjelwe indoda unobunendoda ubuganile dadewethu hawu ayabona futhi mina kwethu ngithi mina wena waba umndeni nje wonke uzalo lonke wena waba nenhlanhla kuna wonke nje amadoda bekhona uwena ubugana indoda ngempela ubuthola indoda ngempela wesisi lapho kodwa ke nje ke ngithi hayi duduzeka siyambongela kakhulu nomkhwenyana wakho longasekho uphatheke kahle kwazo kwabasegcineni futhi nje ngiyazibuza nje yazi wesisi lokho ifikile indaba zokudlula kwakhe umnyeni wakho ngiphatheke kabi kunaleli xhala ngiyazibuza ukuthi engabe uNkulunkulu kwadalwa yini ukuthi njalo mezothatha umuntu emndenini avela athatha umuntu okuyena onesidingo okuyena umuntu onomsebenzi nje obalekile umndeni wonke ashela babangazi noma leyaphuma noma leyashona abandibazayo nje kodwa sisi ngithi nxese ntombazane nxese sisi ubuhlungu obuzwayo ngiyafisa ngathi ngabuthatha buzo yimina noma sithwalisane kodwa nje ngithi qina ntombazane alohlangane ngehliyo ngiyabonga sisi makoti ukunezezela nje kulokhu okusho uMakaThangithini cha nami ngithi angikhalise lapha impela ukuthi hawo umfowethu kushila impela wakushiya usemncane umuhle unje hayi phela wayiganiwe umfowethu hawu hayi wayegani ubhuti hayi umuhle ngisho semanzini umfazi kamfowethu futhi wayeganwe isiphalaphala hayi umfazi ohlakaniphile hawu umfazi okhuthele umfazi obesebenza hayi ubhuti nala khona hayi uyazi ukuthi ushiye isiphalaphala umuhle ngisho ingubeni ezimnyama mfazi kamfowethu hawu cha phela mfazi kamfowethu ukhuthele uhlakaniphile ufundile uyikho konke nje hayi impela ngithi mina nje mfazi kamfowethu hayi uphole lapha emanxebeni obhekene nawo hayi cha wesisi nami cha mhlamba ake ngithi ukunezezela enduduzo lapho ngithi ukudududuza ukuthi mina ngibongela nje kakhulu wena ngendoda obuyitholile ngoba ubhuti lo ngasekho ube nengqondo evulekile ube nalulwazi lokuthi mawuyindoda uyakwazi ukuthi umfazi wakho umakhe nje umqale phansi njoba nawe nje akuthatha nje uyabona ungento yalutho nje uyihluphekela siyazi ubuvela uhluphekela kodwa wakwakha wakufundisa wakwenzisa yonke into wakufaka nasebabhizinisini njengoba umuhle nje ngijabulela lokho nje ukuthi hayi umyeni wakho bekwazi lokho ukuthi indoda kuyenzeka iyakwazi ukuthi izakhele unkosikazi wayo imqale phansi ingahambi ihalela amakhosikazi amanye amadoda yona yazi ukuthi nje kufanele yondliwe izingane yondliwe nawo umfazi ayikwazi ukuthi kisebenze nje kube yona ezokuhlanganisa umndeni nentshebe enkosi yami evithikile engathi ishishiboye kade idudulwa izintuthwane ihudola izintuthwane usuku lonke ngiyabongela wesisi kodwa duduzeka lehlangane ngehliyo ntombazane ngiyabonga sisi makoti asingabe sayilula lento njengoba wazi ke makoti uthi usiko lwala ekhaya luthi ke njengoba ubhuti nje sehambile kumele ke ukungihlelele ibhanoyi
namaphepha lawo ngize lapho phesheya phela ngizogada into ekabhuti ngizokubambisa kukho ukuze phela ngikwazi nokukusiza ekukhuliseni izingane ngoba phela njengoba ubhuti ekushile njena konke sekusemahlombe yami ukuthi ngikusize phela ukuthi ngisondele ukuze indlu kabhuti ingawi ngikhona kumele ngize ngizokusiza nasemabhizinisini kukho konke ngoba phela uzongidinga njengoba kuyimina esengisele nje kumele ngize impela mfazi wamfowethu kumele ningilungisele nezingane ngize ngizobona ukuthi umuzi kabhuti usele kahle namabhizinisi akhe konke kuhamba kahle yini kuusiko la ekhaya ke vele usiko nje oludala olwavelela ukhona impela yebo wesisi mhlambe ke ngaphambi sigoqe nje induduze siyilethile la kuwena ngifisa nje ukuthi ngiwexwayise njengomfazi womunye ukuthi yabona nje ubusushiyo umyeni wakho hayi qaphela wesisi qaphela vula amehlo ngoba maningi amanqe akhona nje manje azulazula ngaphandle afuna ukugagamela wena wabona inyamazane qaphela nje impela uzobabona belokhu beqhamuka ngamunye bevela hawu wesisi belokhu bethi bazovala ikhala ezithile ungazi ukuthi batshele ubani ukuthi yibona abafanele uvalele lezo ikhala hawu uze umuntu ezethi hayi ngifuna nokuzogada izingane kukhulunywa ngengane angitshele wesisi oTsepo njengoba bebadala kangaka nje ungathi ugada uTsepo umgadana ubatshele wesisi futhi oTsepo ukuthi ngithenge imvume yami usho njalo ukukhuluma umamncane wabo wathi ubanikeza imvume ukuthi make kwakhona okusakhehlana abakubonayo ukufika lapho bakubhaxe badonse noma yini esethuze bashaye unyundela mina wena manje la unyundela ngani ngikhuluma nosisi unyundela mina manje isiko lakithi leli isiko lethu kumele lenzeke uthanda ungathanda wesisi usuhamba nje nanko omunye umphako ngiyacela nje ukuthi noma befika abantu abafikayo ngoba phela nawe uzohamba ulidinga uthando sasemusha kodwa akhethe indoda ethando wena ungezwe ngabantu abethi ngizovala isikhala esile ngizothatha amabhizinisi umuntu ahlulwa ngisho na isikole engaqeda ngisho nanesikole akafika ngisho ka form 1 kodwa usethi uzofuna ukuthatha amabhizinisi engafundile uthotho omunye mase sivule ngisho iCV yakhe njengamanje igcwele izitifikethi zengoma akanalo ngisho ama report phakathi igcwele izitifikethi zokuthi uyayishaya ingoma manje usezofuna uzophatha amabhizinisi makoti angivalelisi usafuna ukuthini sisemanzini lana usisi ulimele fanele simakhe uzomunye ethi ufuna ugitshoza amabhanoyi engakaza agibele ngisho ibhasi elegoli eyofuna umsebenzi kodwa usefuna ukugibela amabhanoyi hayibo wesisi qaphela uzoshintsha leli siko indodo ozoyithatha kuzoba indodo ozoyithanda hayi uthi yakwabani kwakusiko lesingazi ukuthi lale bekubani uzobe ozoyithanda ngisho ungathatha iChina mangisho wathatha iChina uthando ngisho ngabona ngonyaka zami usukume sizuha angeke ngibe nankinga ngoba sekuyakho yonke lento le mina bengizoduduza nawe ngizomtshela nesiko lethu sesethathwa uwe konke manje sekuwakho wena somchaze ukuthi kumele kwenzakaleni ngoba wena oshaya u5 la makoti bye sobese ukukhulumela oludaba kodwa kuzokwenzeka njengoba ngishilo uthe ngishapha ungoneni abe noqedelana uqedela iCV yakho le ngabe ayiqedela iCV yakho ngisho ngayishaya phansi ngeagent isiko la ekhaya ngiyawela ngiyaphesheya ngiyovusa amabhizinisi kabhuti ngiyohlala nomfazi kabhuti lokho kumele lokho kumukele nje mina bengizothi welela lapha yakwandaba uyocela kuiveni la khona leli hlezi legoli ngesonto uyogibeza uyofuna umsebenzi egoli mina ngilindwa amabhizinisi kabhuti welela kwandaba ngaphambi ukuthi welele phesheya welela kandaba uyogibela eveni ufuna umsebenzi uyaphesheya ngiyahamba amabhizinisi kabhuti onke zonke lezi imoto ebeyidrava izobe idriver yimi uyasazi isingisi hawu uyasazi ngizwa phela kukhona amashayina uTsepo uyobe engichazela ukuthi bathini akho ibaya amashayina wanayibaya lapha wena sala la ekhaya ufumezele ekhaya ngizovakasha ngizobe ngivakasha inkinga yakho neha kuzobe kuphole nekhanda unehamba usugagamele ngakho ungawuphatha ngizobe ngiseva ngamaplate kanje useva ubani yo angeke ngiludlo lubabayo uyoqina ukuseva lapha emvaleni angeke ngiludlo lubabayo lapha emvaleni useva uphi sala nalezo certificate ongitshela ngazo zengoma vele ngangishaya ingoma uyoseva ekhaseli lapha bangamaplate ngoneni uzothatha lento yakho hayi ineyimanga nalento umfazi kabhuti usacebezela ade ngimbuka la usho ngomlomo obomvu ngathi akashonela manje wena njengoba uwohloka nje hawu so hlokela phambili wena ukubona lokho ubumbona wengibukaza mamatheke kodwa ngiye umuntu phela ngathi akayicabanga nalezi zinto zamasiko ukumbheke nomuntu oyomngena ake uvela usuke nje uqunqile engathi isihlahla somdoni athi uxhozwe nesihlahla somdoni uthi uzongena isipawuphethe esijana amanye amadoda njalo mina ngaza acabanga kanjani ngoba phela fanele uqale uqhathanise
Vele kusuke nje into engathi angazi inunu ehlala phansi kwamatshe edla inyoka ithi izongena umuntu omhle kanje Hey usakhuluma ngale ndaba namanje sengibuya phandle iyakudla